Welcome to Diaza TV, another episode of Angjolela Mdanam, another day, another bang, another hot one. Dr. M. Sentumela sinibingelele emakhaya. Sesiyaphuza. Another round bafethu. Awusheni. Ziyakhala bafethu. Diaza TV sibuyile. Njengoba dingahambanga nje. Lokusithi. Sizosha umsebenzi kaJehova. Soqhubeka lapha akashiya khona. Bafethu niyazi ukuthi ke thina sidume ngani, and also we want to thank you guys for everything you've done for us. Nisasikhombisa namanje uthando. Siyabona inumbers yakhuphuka, ama comment noma nje nibeni nisixove imoya lapha ama comment, but also we can take it. Siyakhona ukuthatha ibhakela. Hey, usathi niyazi sidume ngani. Khona into esicawe sifika la ekhaya. Washona bro, wala kaze uyamazi lothi mfana udume ngani? Ngiyayicisha camera. Ngizobala kathatha ngiyayicisha camera. Shona ukuthi udume ngani mfana. Uthi uqamba manga hayi udume ngani? Ngiyayicisha camera. And uyambona ukuthi vele before eze onise camera. Before onise camera. Kodwa sekwenzakalile. Sekwenzile. Sekufudumezile kancane. Bese mfana udume ngani? Ngizobala kathatha ngiyayicisha camera. Ngizobuza kathatha ngiyayicisha camera. Okwesithatha ngiyayicisha camera. Akwenzeki ungani. Ayichaza yonke into lapha. Uthi la bangitshothe imbuzi. Usebenza nobani? Hey yazi. Uyobani? Hayi, kulungile babhebi. Ngathi ziyakhala. Kulungile babhebi. Bafethu, sino majita uthulana. Ngizothi nje amajita, yabo? Because ngasho ukuthi mhlawumbe ontanga or bangaphansi angazi. Kodwa nje uthi amajita awuthu. Njoba nazi kusido yaza silithatha uhlangothi singculaza, shaya umdala, shaya umncane, shaya uphakathi, asikhethi umuntu, siyafundisa. Qoba liyavungula, ingoma kaMgqubeni, iqoba liyavungula. No, asibizi inkabi zami zize, nizizoyichaza ukuthi zingoma. Gentlemen, ngicela nize ngapho, wena mfowethu ungeza umela. Uza ngapha wena bafo ngapha. Kwamba kanjani majita? Siyaphila. Yini benseni ngqoko ready vela amashandesi. Nifuna ukuzocha mali enganeni zengayo la. Nifuna ifike idideke ibona ushawu ready. Awushawu ready. Yani anzange zoyichama. Nizokwenzani? Indaba nje. Bayidlala ngathi. Udlala ngani? Ubani igama lengane ubani nena lo? Thato. Yebo. Uthatha intombi yakho? Yebo, intombi. Ninesikhala singana nendaweni noThatho and nahlangana kanjani? Yini le wayithanda ngaye ngoba manje sekuphoxa? Yabo mina naye sina 8 months sijola ayilangani le yana muhle yabo. So ngathi ngimbona nje wangihlanyisa manisha ngibona ukuthi ayileni. Yabo. So wachaza ubuhle. So ngokwe behavior yakhe nani lo 8 months yonke into i-right inama reflex akazubona ukuthi yona thatha kahlala ngathi uyangihlanyela. Hayi yonke into ibe right mara until manje yabo ngoba sigcina sesenza izinto wes. Sigcina sifonela ngeDiaza yena uThatho kodwa ke before nifonela iDiaza nani uke wambuza yini mhlawumbe yena uThatho uthi hey mfethu ngazi ukuthi uyangijolela nje uyangifebela. Angazi lembuzo. Akazi umbuzo. Angazi umbuzo. Mfethu igama ubani mfethu? Kelvin. Okay. Bona bafika ubani? Mina igama angazi ngikhuluma ngawo. Khuluma nje bafo khona ngawo. Mina igama lami uSibahle. Sibahle. Okay. Wena Sibahle ugele lona uhlangane kanjani naye nesikhathi singana nendawo yini leyachaza nje asiyisikhathi eside ngisana naye lo muntu nje ngoma 3 months yabo. Okay. Kusayusha. Kusasewusha into eqalayo kodwa nje sengiyaphoxeka. Uqala ngeinkinga yisuka sisaqala umuntu yabo. Akukho kuningi nje ngihlangane naye umuntu kuphi la emall yabo. Ngibe ngisiye kuye ngikhuluma naye ngicela khona ama number ke sabe siyidonsa from lapho siqhubeka sikhuluma aze yafika kuleyo ndlela ukuthi siyathandana. Akayimention ukuthi unayo umuntu ofana naye. Angiyazi mina leyo. Wena wayibuza yini sawunayo indoda? Uzongivumela kanjani ngemshene yazi ukuthi unendoda lo muntu aqhubekeke nezinto azi ukuthi unendoda yabo. Mina ngitshela ukuthi phela ngeke ziqhubekeke izinto naye ayekude ezazi ukuthi unendoda yabo. So mina ngibuza ngalezo zinto nje mina ngangiphendula ngiphathena kusho ukuthi ebengenayo indoda uma engazokhuluma na yimi yabo. Naye vele abafovele bathi sometimes into ongayeza ibulala ubulawa yilo yazi no ngiya understand nalapho ngiyakuzwa. So ufuna kwenzakaleni mfethu ufuna ukuhlukana naye
ufuna ukuthi akhethe wena or ufuna akhethe ubafu or ufuna akhethe nobabili ufuna kwenzakaleni Friends, you might be shocked, but check. Recently, I just found a genius trader, investor, Jameson. This was just results from today. And using his software, you can trade with 100% accuracy. Just check carefully how I'm doing it. I'm trading Euro USD right now. Since the software predicted a drop, I'm confidently shorting with $15. Boom, first trade, $28 profit. Let's go for another one. Same trade strategy, Euro USD, still shows a drop. This time I'm with $55. Let's see. Another win, $102 in just minutes. That's how it's done. I just withdrew 180 USD. Jameson is sharing software absolutely for free. Don't miss it while it's still available. Just follow these simple 3 steps. Click the link in the description to join Jameson Telegram channel. Tap start, send a message and follow Jameson's instruction to get the software. See for yourself. Hundreds of people have already changed their life using this software. Most importantly, Jameson only shared this software in his Telegram channel, nowhere else. If you don't have a Telegram yet, now is the time. So click the link, message Jameson and get the software for free while it's still available. umdampa wena ufuna kwenzakaleni sini isinqumo sakho Hey nami nje angakazi but nakuye ngisafuna ukwazi nje indaba angangitshelanga ukuthi naye yabo unomuntu waqale ngizizwele kuye ukuthi yabo izinto ezinjani lezi yabo yeah mayethi mhlawumbe uyaxolisa ukuthi akakutshelanga kodwa the reason eno 3 months kuwe omusha ngapha eno 8 months ngoba vele ngapha akasathanda bese phuma uthanda wena uyaxolisa ukuthi akutshela ukuthi uthole kanje kodwa uyaxolisa uzothini mhlawumbe ke hayi lapho ke singayizama ngoba hey mase u2 hayi okusho ukuthi usamthanda kahle kahle hayi yena hayi umfazi othandekayo yabo yeah ngimthanda ngisho ukuthi ngisamthanda yeah wena bafu samthanda eish azi na ngubafo naye lana eish hayi ngekhona ukuthi umthande lo muntu uqale kuyimba so cha uya phela ufika echuze la ngeke umchuze la ukuthi ngeke noma sokuthiwane kodwa bengazi hayi angazi ngawo so usho uzahlahla nabafu into eyisho ukuthi usamthanda futhi usengamlwela ngiyamlwela anytime but yena mhlawumbe ukuthi ekhombisa ungakulweli uzokwenza njani uzoqhubeka umlwela yena engakulweli mhlawumbe hayi ngeke uzoyeka sengisho mhlawumbe mayifika la vele efike ethi ngiyaxolisa kodwa ke sengithanda nanga ngobafu uzomlwela eshayi decision yakhe so eshayi ngizomyekela khona ufuna ubabuza khona bafu hayi uvuka mina ayiqala lokhu nje ngithe wow ngenhliziyo yabo mayithi nje le kumele icela iqawuleni phela ukwazi phela no bafethu let's not take this thing rough yangibamba we are not here to fight, we are here to talk yabo and we are here ukuthi sibonise nalo sesikuthi lento akayenzile wrong yangibamba sekukunina ukuthi ke mayethi mhlawumbe ninika le option ukuthi a choose sekukuyena mina ukuthi uchoose abantu but nina emasidineni ay gentlemen mina into engantshela yona nje it's not worth it. It's not worth ukuthi nize nimallow ukuthi a choose any of you guys because number 1 nenze ilimi yangibamba because make kanjena anything can happen. Mhlawumbe if let's say you find out ilubafo yamnyanyisa lento decide ukulwa nawe akugwaza or wena wakwaza yena sekukufa umuntu ongacabanga ongenzanga nix for umuntu esifazane yangibamba so asingabanga into engekho yangibamba asingayibanga nje into engekho but asilungiseni la kumele silungise khona nayo sisakeze la uzoyichazela ukuthi kahle kahle uyenzelani lento akayenzayo hayi uzoyichazela vele besibone izinto namhlanje okay yeah into angazi no it's fine so sebenzisa phone yethu hayi singamosha itime yakho bese sebenzisa phone yethu okay angasa but nje ningaxabani madoda it's not worth it uxabana ukho brand yabo don't take hands to your matters yeah don't take hands to your matters to akade hey sine phahla don't take matters to your hands yebo nakho ke mfowethu nakho ke nje uyayazi nje lento ngishoyo uyazi ukuthi gazi ngelo la ama ground
Hello. Hello. South yangizwa? Yeah, Ya ukhuluma noSiphahle mfethu, ngila ngaphandle cela iphume. okay, yes. Okay. Nakho. Umfo kabani kabuyami? Mina umfowabo kaMavi, Mama, buyaphi emakhaya? Eastern Cape. Eastern Cape. Yeah. Oh, wona bafo? Hayi nami ubuya khona Eastern Cape. Eastern Cape. Yeah. Lugele ubuyaphi? Uyini umZulu ugelweni? Ubuye Eastern Cape naye? Ngazi umswana. Kuseyokusha kuyabu. Ya ilezo zinto. Intombi yakho lethi ngathi kuyabuka nje. Nokuwa phakathi. Ngazi. Ngiyakuzwa. So ningamajiyani? Singama? Jiyani. Amajiyani. Amatshani. Oh yeah. Mana ngitshela ijiyani umuntu onjani, umuntu osuhlaphe sodlule esigabeni esithile mhlawumbe orange bomfana nje ijiyani. Angithi uyentabeni yabo bakusekusumsana. So uma ungakaye entabeni awusile awukabisela ijiyani. Saseyinkwenkwe. Oh saseyinkwenkwe. Umfana. So umuntu mekubiza ngenkwenkwe esuke ekudelela. Usuke ngakudelile, usuke kubonisa ukuthi kumele uye. Oh. Okay. So kahle uma umXhosa kumele ube proud ngokuthi usubuye entabeni. Hayi culture. noma kahle Vele yinto kumele ujabule kumele ube ukuthi proud. yazi. Oh okay. And they are celebrated. It's actually big. It's a big event, even as a Limpopo. Yeah. It's a culture. Yeah. So nina bafethu ningamajiyani. Yeah. Ujiyani. Ngiyabuza. Nguye untombi ejiyana leza ngapha. Ntombi yamajiyani. Ntombi yamajiyani. Yeah, no ngiyakuzwa. Mina ngicabanga mhlawumbe ngasahaba. Samiya vele nginqamule uzovele bathole khona la. Ngoba vele nje usebabonile. Sengilebele ukuxoxa haya. Amana akesithuko simnikezo. It's fine. Sanibona. Hey, cha uspecial ke namhlanje asicasha ngo. Sabona njani? Uyaphila. Yeah, ngiyaphila. Hayi na. Alright. Yeah. Uza ngapha? Awubuye ngapha. Uza ngapha? Ndena amakamera. Uyabazi laba kuqala? Yeah. Obani lapha? Oh. Why nizena amakamera, guys? Because Amakamera bafethu. because befuna ukubuza ukuthi obani phambi kwecamera, bafuna ukubuza ukuthi obani. Ukuza amakamera phendula wena. Okay, Thato. Uthathu wenzani? Uthathu. Asibuze wena siyakwazi ukuthi uthathu sesichazelile. Sebesho ukuthi ubathandana noThathu. Obani lapha? Wow. Ama boyfriend wami. Ngokusemthethweni mhlawumbe noma Akemthethweni. But then life. Kuyafana. Ama boyfriend. good life kuyafana. So boyfriend yakho le. Yeah. Ibiyazi ukuthi wena unenye boyfriend. Ilena biyazi ukuthi wena unenye boyfriend. Bebangazi. So buthi into kanjani buplane ukuthini? Siyilima thina. Yo. Hi guys. Akusilima because kuyafana musibuyithuka. Fanani. Ngenze Okay, ngiyachitha ngiunderstand but then You understand what churches? ngiunderstand mara. nje libuwe lento into enhle ne. Ngiyakuzwa uyathi Uthe bafuna na 3 months ndawonye. 3 months. Nene 8 months. ndawonye. So kusho ukuthi awungirespect ne. Awungihloniphi kahle kahle. Usuthe ngihloniphi na izinto zenzayo kuyafana. Na izinto zenzayo kuyafana manje mina mele ngenzeni? Ngizoyenzani because na izinto zenzayo kuyafana. Yini lo yenzayo? Yini lengiyenzayo ngitshela, yini lengiyenzayo? Awuna sikhathi sami kuyafana. Awuna sikhathi sami uyaphuma. Siphi isikhathi? Awungiphi isikhathi sakho so mina mele ngenzeni? Okay, ngicela ukubuza mina ngenzeni mina. Okay, ngizinike isikhathi sakho mina ungangiphi isikhathi sami. So nami kumele ngiphumele ngaphandle phela ngibone. So yakunika So isikhathi. ucabanga yena ukuthi yena ungcono Awusuthi kunami. ngicabanga yena ukuthi ungcono kunawe because like ama reason ewakho. Azange thena ungcono ukudlula wena. No, nami like umuntu kunama reason wami. Nami ngiyafuna ukubenefiteke lifeini. Uyathanda ukwazi ukuthi ama reason naye ubafo nje ngisho ke siyafuna ukwazi reason ukuthi yini reason yenza ukuthi ube ngakuye ngoba lawo nginika isikhathi. Yini reason uyakunika isikhathi yena? Uyangiphi uyazama naye. Mara ukusalayo inkinga ukuthi naye angiphi kahle. So wena ufunani wena life? Futhi sazo ede komuntu. Ufunani wena? Kusho ukuthi unamanye ama boyfriend amanye. Okay, ungasondeli phambi kwami. Ungasondeli. Ungasondeli phambi kwami. Hey wena. Ungasondeli phambi kwami. Ungasondeli phambi kwami. Ungasondeli phambi kwami. Ngabesho nje bafuna ungasondeli phambi kwami. Yazi abantu abakhuzela kanje bavamisa uba ingozi wasondeli. Yo. Ngicela ubhekele.
Angifuni why kanti nithi namakhamera Okay. ngifuna ukubheka amakhamera. Okay. Angifuni ukubheka amakhamera manje kumele ngitrende ngamakhamera. Okay, sorry. ngeke utrend sesiwami. Hayi. Okay, phendula ke obot laba bafuna ukwazi. Siyilima zakho thina. Asinilima mara Kusho ukuthi wena nje ngokuchitha kwakho nami nje uzongijolela thola ukuthi bakhona nabanye. Useshilo nje ukuthi nawo omningi kahle isikhathi. Okay, ngicela ukubuza siba ingakhi ke? bafethu ni 2. Yeah, ni 2. Usathi ngithutha nalento. Angikuchitheli nami ngifuna ukuzibenefit ama-side wami because kuyafana. Mina ngibona ngathi like okay ngabe ngirong nemara. Ngicela ukubuza. Nakimi nami ngumuntu. Okay wena muntu yazi. Umuntu thina singawo siyini ke siyini? Okay, Ngicela ukubuza. Oh uyabuza. Okay, ngicela ukubuza ke. Ngicela wona isikhathi sakho wangangiphi isikhathi sakho? Okay, ngenzeni? So lese ngikupha sona sikho enough. For mina ngasikho enough. Ngicela ukubuza la. Ngama feelings wami ke wena mawungichithela. Ngama feelings wami wangiphi isikhathi sakho? So udecide yokuchitha waye ungakhulumi nami kahle ke. Okay, still even if ngakhuluma nawe udecide ukwenzani because kuyafana nesikhathi sokuthi ngikhulume nawe ngiphi. Phela nami ngizobona ama mistake wami ngilungise khona la ngirong khona. Wena udecide uzongithithela naye. Naye. Uzolungisa kanjani unganaso isikhathi sami? Hawu. Kahle. What are you doing my brother? Wenzani? Ehlisa umoya mfethu. Wenzani? Kuyafana Mana wenzani? akusimi inkinga nawe because nawe kuyafana ungiphi kahle ngenzeni? Dalisi wena ngiphuma kuyafana kuyafana. Wethu uphuma kuye kanjani? Kuyafana ngifuna next because ngizovela uphume kuwe because ngoba nize kuyafana. niziqwebhana. Niboneni my sister. Yini le nithandile kuyo? Yini le uthi oyibonile Yini le wayithanda? oyithanda? Hey. Yo. Eyodwa. Ngicela ukubuza nje into eyodwa oyibonile kuma sister ayithanda. Hayi nalobuhle bakhona nisabone nje. Uboneni oza la. Okay, mina ke ngisabenefiteka ngisabe uzibumnandi ke. Khona kuwe ke. Awubuthi mina ubuhle bakhona usabona. Angisabuzi. Wena ufuna amadoda nje ufuna Angifuna amadoda. Ufuna izinto ezizongibenefitisa. Uyisifebe wena, uyisifebe wena. Ngisifebe as-focus. Focus. As-focus one. Wena usihloniphi wena? Asukuthi ngihloniphi. Okay, ngicela ukubuza bafethu ne nanabantu. Hayi bahle. Ayenzi. Bafu yazi namaphoyisa ayabuka lapha. Ngicela ukubuza ke. So if nithi mina ngihloniphi, ngiyahlonipha. Kunezinto zokuthi nani manizenze ngenizibone. Mara nifuna mina ngizibone. Kini no 2. So mina ngenzeni? So uyasho ukuthi soy 2. Yeah, ngizoyenzani because angishona manje ngizeni 2. Nihlangane ngami no 2. Okay ngi1 ke mara ngikhuluma nani no 2. Awunasikhathi sami. Okay sharp ngiya understand wena ngiyangithanda ne. Mara inkinga isembedeni sorry shem. Sorry. Siyaxolisa shem. Ifuzokuthatha kabi. Sorry. Yeah, ngiyakutshela muso like bathi bangisondela. Okay yini inkinga? Ngizibuza if like niza namakhamera. Mangicela ukuza namakhamera. Wrong amakhamera. Yini into wrong? Okay, wena niza namakhamera. Wena awazi ukuthi ungithola phi. Why wena ucheat? Uzenzayo wena? Okay, so Namanyana. Okay. Yazi le ikhona ukubalekela umbuzo wami. Naleli ukuthi ngithi mina uboneni kuyo wayithanda. Hayi inkinga lo wangisejusa lo. Wangisejusa lo. Wangisejusa. So kusho ukuthi into ayisebenzayo. Wasejuseka nawe. Yeah, manje lapha lendawo. Uyambona nje naye lo muntu. Nasejuseka. Hawu isilende serice uzothini wena? Okay, uthi angisejusanga futhi. Awona lo uyikhuluma akusiyo. Nawe thula. Angisejusanga. Izinto ezivele zazenzakalela njenge live. And then wena ngijole nawe just because ngibona ngathi uzongiphi isikhathi sharp uthando ngaba nawo mara lapha yakuphi? Sorry mara maybe like at least mangimtshela ne uzokhuphukisa at least uzofunda Uzonyusa amafutha. Yeah ukuthi la yakhona phambili because manje uthena nalobuhle kasaboni yebona ukuthi njani mina nginayo inkinga Manje what's the way forward ke? Siyokwenza njani ngale? Yeah, sebeyazana was the way forward wena njengoba uswazi kade ufihlile ukuthi bezana sebeyazana. La ngoba febuza was the way forward. Sobona ukuthi Siyobona. sobona Khuluma ngihlanyisa. Bani. Oh manini. Ungasondeli phambi kuyafana okay ngicela ukubuza ke wena wecabanga ukuthi siyenzeni wena Wena mina tshela mina. Ukuthi mina ngiyachisa sharp ke ngirong mara kwelinye side eside ngami it's beneficial which means right. Okay ngicela Mina ngisakuthanda. Usangithanda. manini wait sicela ukubuza la. My sister.
ngicela ukubuza ne sengizwile yonke udaba lakho usuchazile nani nangu bafuna ukubuza ukuthi what's the way forward angithi bufihlile ukuthi lo engamazi lo nalo engamazi lo sebeyazana ke manje what's the way forward uzoqhubeka nabo babili sebeyazana or uzoqhubeka noyi1 or usabafuni wenzakala Badampi boy2 Uyasithanda ukuthi yes jola so 3 ones it's beneficial It's beneficial in. Choose oyi-1 la. Angichuzi hayi no amchoose baba wena uzothatha isinqumo sakho wena ngicela ukubuza ke manje mina ngizowazi kanjani ukuthi unoyi2 uzongiphatha kahle ngiyenze what if one uzochuza wena ungiphathe kahle mana wenzani uziyalo futhi yini manje mana kuse wenzani wow like yazi nangendiswa mbuze nje kahle mbuze kahle bafunga mbuze okay uzochange wena okay wena uzochange Yini lo ifuna kimi wena? mbuze nje kahle speed stamina manpower stamina manpower because mina so far dala ngithula just because manpower yeah sorry ifika uhlungu mara dala ngithula so manje yabo maybe uzoba ngicela uzizwa kanjani ngokuthi sebetholene sebeyazana oh inhliziyo yami ibhlungu mara iqiniso obvious nendlela okuziphumela sorry inhliziyo yami ibhlungu like ukunithanda ngiyanithanda wait awukhuluma nomuntu uyamthanda lo mfolo yeah ngiyamthanda uyamthanda wangempela Ngempela if uyamthanda uzohlukana naye lo muntu manje ayi ngihlukane naye noyi2 ngihlukane naye noyi2 kuyafana asazi uzongipha isikhathi sakho Mina ngizokupha mina mara okay uzongipha isikhathi sakho uthi uzovuma must go away this one wena nje uma uncane ugcina okay ngicela ukubuza ke uthi uzongipha isikhathi sakho and then wena uzojima wena my sister wena lalela angisho bathi mele ngichoose so mina I have to know ukuthi ngichoose okay ngifuna ukuthola i-answer ngizenze i-answer ngifuna ukubuza something kuba boy2 uzochoose nje yini okay uxakwe yini angisho bathi boy2 abafuni ngicela ukubuza uxakwe yini yini exakile akusinex ngihlushwe yini izinto lezi abazenzayo une pressure yamadoda angina pressure yamadoda ngifuna ukuchoose so ngisafuna ngapha mfethu abafana angifuni nibe ngapha you look very young what are you looking for nami bengazi ukuthi ngizoyenza so Uzu give up it. uzuthi akakhuphula i-performance nje yazi why like ukuthi like ngiyabona ukuthi hayi uzuthi akakhuphula i-performance awufocus ngani empilweni yakho abafana beze belwa ngawo ngiyafocus but uyayidinga nayo lento nabo bafuna mina musinabo bayeza kimi abafana bafunani nabo abafana namanje abafuna ukuhlwana nami okay azangathi baningi no azangathi baningi angisho abafuna ngichuze should baningi labantu okay wo nifuna ngichuze wo nifuna ngichuze angisho nifuna ngichuze ngibabuzile ngithe uzongipha isikhathi sakho uyavuma ngathi wona uzokhuphula istamina uyavuma so okay boy2 bayavuma which means mina I have to know ukuthi between the two of them like kukuphila kuwomkhona ku right khona endurance yazi endurance usho ukuthi okay so mina ngazi ke sayine icela umzimba so mina ngazi okay ngicela ukubuza uyafuna ukuhlangana nami according to le ntembi le ngicabanga ukushiya okay okay sha kuphuka mbodo okay uyamuza ungishila ngisho sengiza kuwe manje wona ucabanga ukwenzani wena according to lento esiqeda ukukhuluma ngayo even though nami ngibe wrong mara mfethu mina ngazi nje ngoba nalezi zinto ziyangihensa kodwa mina ngiyakuthanda angazi lo uyibonile kuye wayithanda uye nje ubiyena personality yakhe konke wakhe nje uyakuthanda so wena usho ukuthi like uzongixolela ke kulento leke eqeda ukwenzakala la yeah mfethu ngizokuxolela after kuqala okay ngizama uchange like i-decision making yami shame confused kwamanje mara ngiyabona ukuthi like kumele like ngithande la ngithandwa khona because ngingathandi la ngithanda khona kakhulu nithi mina uthanda ini ngoba yeah ngithanda lwakhe isikhathi sakhe right uthanda isikhathi sakhe inkinga istamina nepower yo ngicela ungeke ukuyivusa le ndaba ngifuna ukulungisa yona yiphi ufuna ukuyilungisa iyo le sizoyisosela sesikhuluma nithini leya vele sizoyikhuluma sithini yini into esithi angisho ngicela ukukutshela ukuthi kumele ukhuphukise lapha empedeni phela ezinye asiziyeke okay shaba ngisho ngiyangithanda nami ngiyakuthanda mana lapha yakho
kuphela. Wena sizingaki izinto mfethu ongafocus Hayi, kuzo like- wena utshela ukuthi akafocus embedeni ocansini. Angisho like into natural yenzeka musle emhlabeni. I-natural lento le i-natural so like okay nakimi natural nami umuntu so nalapha if akumnandanga nama feelings wami azoba mara if uthi sisoyilungisa ina stress soyilungisa ayina stress. Awukhathali nje wena. Bafuna Ngiyakhathala mara. ngicela Kumele ukhathale ngizimnandi. moto. Mfethu Wena awukhathali nje. okay bafo Isikhathi wethu singakanani? mana uzoqhubeka nawe my sister noma alright Hayi ngoba mina angiboni ukuthi ngoba ayikho into engizoyenza phela mina la ayikho into engizoyenza. Uyabona phela ukuthi Hayi ayikho into engizoyenza. no stress cela ukuthi usilinde emotweni sure mfethu Awuze la. ngenela Awuze. phakathi la Awuze la. Musubamba umlomo. igama lakho ubani Thathu. uthathu alright Ngiyaphila. Right. ukujola uqale nini Qale last year. last year tuhamba ngesivinini kodwa ugijima kakhulu mawuthi uqale last year Ngicela last year jola. Mara ngigijima ukuthi nabo bayabhora labafana labo. Mele nami phela ngibe right because nabo ngibayenzela yonke into abayifuna yini kuyafana. ungayeki ukujola mawuthi bayabhora labafana vele uyeke ukujola uqhubeke unempilo yakho Impilo yami mina ngiyayenza esayidini mara nabo labafana labo kuyafana ngisho nabo bayeze life nami kuyafana baloku beza bangishela after lapho hayi okay nami angisho ngikhetha ama feelings nami ngiyabaqoma ke stage sindlulile or yini angazi ise life lento lo manje angazi into ngithi ngifuna ukuthi silungise uthike ukuthi ucabanga ukuthi stage angazi nami ama feelings wami how old are you ngiyaxolisa ukubuza iminyaka ngicela ungihlabele ungamemezi Umzwanga ngithi hayi nokulungile na 20 no. yeah ufika nini le 30 Ufika ku30 njani? ngizofika right if ngizothola umuntu right if wona abekho right uyafisa ukushada empilweni yakho hayi awufisi angifisi mina ukushada like yonke intombazane encane nokubizwa bekhuluma useyi mina masengishadile masemngaka ngizoshada wena awukufisa ukushada phela nokushada sazi na kunani hayi ngishada kuyafana abantu abanye abashadaka abanye abashadile kuyafana Wena are you umshado okay? na mina am okay kahle ukuthi ngizoshada if ngizoshada if angishada ngishada mara mina ukushada angikakubekela engqondweni ngisesemncane ukuthi mangacabanga vele ngokushada ukushada kuyiphupho la wonke umuntu wesifazane nowesihlaphe nabesilisa kahle kuyiphupho la wonke umuntu hayi ukuthi umncane hayi ukuthi umdala ini kuyiphupho nje ukuthi ngelinye ilanga nami ngiyafisa ukushada ngibe nezingane ngibe nomndeni Umshado ngathi sesikude kakhulu. Ngifuna nje ukumbuza umbusiso ukuthi wena uyimisele ngani impilo. cha kahle befuna ukubuza wena ukuthi befuna ukubuza ukuthi bayuthi lapho uyasho ukuthi uyafisa ukuthi uyofike kanjani ngoba ena 20 manje Uyimisele ngani empilweni ufisa uyofika kunjani yini ufuna uyi-achieve mfethu empilweni yakho? Is there something that unayo goal? Angithi sonke emhlabeni sinama goals. Do you have goals? yeah obviously wonke umuntu nayo igoal Ama-goal akho sengikhuluma ngempilo ngikhuluma ngomjono. yeah Ama-goal akho what is it what's your biggest dream? Funa ngiyayibuza nje manje what's your nje wena empilweni nje what's your biggest dream? Ngoba uphila ukuthi ngichange situation yasekhaya ukuthi ushintshe situation yasekhaya. So mawukuthi ufuna ukushintsha situation yasekhaya, mawucabanga le ndlela oyenza ngayo uwenza ngendlela eright ukuthi ushintshe isituation yasekhaya. Yeka umjolo but nje ngale ndlela ophila ngayo nangale ndlela ophendula ngayo, do you think it's going to help ukushintsha isituation yasekhaya? Ngoba noma my sister lento le yazi kanjani. Khona omunye ubhuti owathi empilweni you must start with an end goal. Yazi usho ukuthini le nto leyo? Yabona isituation yakini yaziwa uwa ngithi. So mofuna ukushintsha isituation yakini wo yazi isituation yakini ukuthi ime kanjani ekhanda lakho ngale ndlela ofuna ukushintsha ngayo. Mhlawumbe ufuna ukubakhela isitezi noma ufuna ukwenza nani but into ebalekile inqumo oyithatha manje. Maybe to begin with the end goal, which means already ekhanda lakho you know exactly what you want. So now lo nto leyo oyifunayo izokuphoqa ukuthi inqumo zakho uyithatha manje ziqonde ukuze ukwazi ukuthola lento oyifunayo. Yes, sonke sinamaphupho nami mhlawumbe probably I want to change the situation back home. But now there are things that I need to quit
in order for me to change the situation at home. Kunendlela kumele ngiphile ngayo ukuze ngishintshe situation ekhaya. Kunezinto engabalekile kimi because into ebalekile ukushintsha situation ekhaya. Angeke ukuthi mina ngihubhana namantombazane amaningi, ngihubhana namantombazane amaningi, ngihubhana ngazi kahle kumele ngishintshe situation ekhaya. Angeke ngikwazi ukuthi wena uhubhane namadoda ungitshela ukuthi yini performance nani mawumitha la kuzokwenzakalani. Awubona ueda lesi situation efuna ukuyishintsha ueda more problems. Like lento leya engikhulumile like ukuthi ngikhulumiswa ukuthi like ku relationship into enza ukuthi ngibaleka mara ngikhuluma iqiniso angikho wrong ukuthi ngimtshele mara vele ukumitha ngifuna ukumitha because mangizomitha ngizoblockeka ukuthi maybe ngizama ukusebenza ukuthi ekhaya kube right mara leya lo mjolo lo vele like ngizikhulumela iqiniso ukuthi asikhuluma umjolo thina la mina ngikhuluma ngazo zoyi2 like ekhaya ama dreams wami nawo angakhohlwa and then nangale futhi ngiyazi ukuthi ngikhuluma iqiniso kuphela because iqiniso yileli sizayo ngazi nami umuntu kuyafana but the way wenza ngakhona my sister is not going to help you. Yeah mara angazi it's not going to help. Serious, it's not going to help. You need to choose one. You need to choose one. It's either kuzoba umjolo or ukushintsha situation yasekhaya. It's either kuzoba umjolo or ukushintsha ini situation ekhaya. Awukwazi ukubalance sokuyi2. Mina ngibona ngathi umjolo into like natural khona. Besides ukushintsha situation yasekhaya like priority yami yokuqala. So umjolo wona ngeza after mara ngibona ngathi into ehlezi khona nje. Yeah my sister umjolo into ehlezi khona but ungumuntu singabantu you have ama choices. Yabo nje besho bafu ukuthi you can't do izinto ezo2 ufuna ushintsha isimo sakini angithi angeke uthi ufuna ushintsha isimo sakini bese wenza umjolo ngicabanga ukuthi nabantu abekabajola phambi kwakho okwababona abadala abancane abangani bakho inkinga zomjolo uyazazi nawe uyayibona zenzeka kuwe uyayibona umjolo usuzazana mawucabanga kule drama le yenzakala la izohambisana kanjani ukuthi wena ulungise isimo sasekhayini already yakuphazamisa into emqondweni ubhizi ucabanga ngomjolo ukuthi hayi wena awuperform inimeli ngabe ucabanga ukuthi ngizokwenza kanjani ukuthi ngikhiphe leli agesi ngilifake lapha or ngilethe ubanana ekhaya or ngabe ucabanga into kanjalo or ucabanga isikole ukuthi okay uma kuthi sesikoleni yazi kumele ngiphase kumele ngifunde ini siyabhala next week ini uzofunda kanjani ucabanga ukuthi umjida akana stamina akana power stamina mangathi unestamina nepower kulokho kuzoyishintsha nesituation yakini ngishintshe kodwa ukuthi uma ungafocus esikoleni ufocus kuphi yabona lokho kunawo ama chances ukuthi kuyishintshe isimo sakini. Yeah ngiyabona performance le meke yakhuphuka nepower yakhuphuka izoletha more problems ngoba kuzozingane nanokuthi uvusa umjolo uyasho ukuthi natural but umjolo ngeke ushintshe situation yakho nilethe ngisho ngeke uzoyishintsha ngeke style futhi ngeke uzube happy kwayiwena so kusho ukuthi kumele ngeke umjolo ngilungise isituation yasekhaya ulungise impilo yakho bese uyajola ukuthi sonke lesikhathi mangichange situation ngizobe ngingajoli angithi lapho ngeke ke yabona nje maso ulungise isimo sakini waba right ekhayini ngoba right lapho ngeke usayithola isesimeni sokuthi manje usuthandana lo mfana lo ngenxa ukuthi lo akakwenza ukuthi usuna yabo usuna ipower unemali u right ungenza into eyifunayo ungatshela umuntu omfunayo yabo una into hayi njengamanje uxakekile nje abantu abatshintsha ama situation or abantu ababhizi nama life abo bahlezi baba single like abajoli abanye abasingile abanye angabuza ngiyathanda umbuzo wakho but i-answer yami into ezokutshela wena ukuthi yenza ngendlela yakho sithando sami yenza ngendlela yakho ubona ngathi yakusebenzela ubona ngathi izokusebenzela if wena ubona ngathi ukujola uphinde uhubha amaphupho akho ikona kuzokusebenzela yenza ngendlela yakho sithando sami hayi ngoba ekutshela lento ubafa ngoba ekutshela lento ekutshela yona hayi ngoba mhlawumbe ekucontrol futhi ayiqhamuke from a bad place it comes from a good heart ngoba ekunika le advice ukunika ngoba isuka enhlizweni yakho ukuthi uyakunika yona but wena if wena ubona ngathi umjolo uyakusebenzela or mhlawumbe ufuna ukubhanqa kwakubili sithando sami yenza ngendlela owenza ngayo egcini kosuku wazalwa wedwa futhi uyofa wedwa egcini kosuku wena wazi ukuthi impilo yakho udeserve empilweni yakho so thina ngeke sikuforce sithanda sami wena if ubona ukuthi umjolo ubalekile nokuchesa ipriority yakho kubalekile kuyi2 kwenza kokubili kodwa uzobona ukuthi egcineni ukuphumelelayo ngamse ungakhululeka sisi ungahamba sithanda sami but sikufisela inhlanhla ngokho konke empilweni Mbona ngathi mina akazi noma liyashona noma liyaphuma noma yiwinter noma kuyisama ngathi akazi nokuthi akazi ukuthi isikhathi sonyaka sona siphi bakhona abantu abanje uvusi
bakhona empilweni impela nje Yeah. uye futhi naye bakhona and it's sad to see. It's really sad to see because yabona umntana sasemncane lokuyingane and hayi ukuthi mhlawumbe ingqondo ngeke ibuye izobuya ingqondo kodwa iyobuya late so moshe iminyaka emingakanani mhlawumbe ubuye sena 30 semoshe 10 years. Guys, oh malume, no auntie, no mama, no gogo, as a black community nje, as black families, let's take care of our kids. Let's prepare for our kids ukuthi emhlabeni kunjani. Abasekho no Sunday school. Sunday school ingane yasaw attend manje. Inkinga zayaqala. Ingane yasaw attend. Yazi mfethu ngithi mina ingane ayibukele kubantu abanjengo Sisi Nomzamo Mbathi, abobona ngimatheba, abo Thando Thabethe. Yazi labo sisi laba mfethu they really show ukuthi ukuyimela umuntu wesimame kubaleka kangakanani. Praise. Bayathandana phela ngoba bayathandana but abathanda nelimali. Obviously ngeke bethanda nomuntu obelow standard sabo, bathanda nomuntu mhlawumbe ku standard sabo ongaphezulu, but they got it. They are fine. Yangibamba. They are fine. Guys, can we try? Can we teach where we can, especially kubantu besimame? Yabona bafethu isiZulu sithi ugotshwa usemanzi. Ugotshwa usemanzi. Ngeke mase qinile ngeke ulenze uqinile. Ubeqine kumanje nje lo. Uzophula. Gotshwa usemanzi. Sekulate bafethu. Ayikubi. Musa. Sambe. Hayi sahamba. Chris, start to speak. Thank you, bye. If you are still wondering if you should try this Jameson software, friends, the answer is obviously yes, you should. Go to the link in the description and pinned comment, join his Telegram channel and grab the software. Just make sure you act fast before it's too late.